Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje kuma-fractions wethu sizofunda ngalokho abakubiza subtracting mixed numbers noma ukususa izinombolo kuma-mixed numbers wethu. Soba nje nezinto ezahlukile esingazijwayelanga sihlale sisebenza ngalokho abakubiza ama-add sign noma ama-plus sign. Manje sizosebenza ngama-sign noma izimpawu zokususa. Phambi kwethu sino 5 over 1/8 ususe bathi sisuse u2 over 1/5. Esizokwenza ke kule yanamhlanje kulula ke into esizoyenza soshintsha kancane ezibalweni zethu. Sizothatha u5 loyana simbhale njengoba enjalo 5 plus 1 or 5 plus 5 over 8. Esizokwenza kulesa sibalo singale sizothi u-negative ngimbhale nje abonakala u-negative sign yethu noma iphawu lethu lokususa. Yebo, ngizothi uphawu lethu lokususa sizothi u2 plus 1 over 5 wethu. Esizokwenza ke futhi ke manje isibalo sethu sosibhala kabusha sesenza lento abathi distribute sign distributions. Sizothatha u-negative loyana simdistribute noma simfake sinikezele ngaye lapha kuleya fraction ka2 plus 1 over 5. Sesizothi u-negative 2 uzosusa u-negative 1 over 5. Sesibhala kanjalo manje isibalo sethu. Into esesizoyenza ke sekusino-negative sign esomsebenzi wethu u5 ususa u2 lo u2 ama-whole number wethu noma inamba zethu eziphelele sithi plus 1 or sithi plus 5 over 8 ususa u1 over 5. Most u1 ku5 ususa u2 sisala ngobani ngo3. Masiqeda sithi plus asikafiki lapho sifuna sihlahlele u1 over u5 over 8 simsuse u1 over 5. Nayi ke into esizoyenza njengenhlala yenza senza lento abathi i-least common multiple noma inombolo ezozenza ukuthi u5 no8 zibe i-denominator efanayo. Kahle kahle ke mawuzibhekile uzothuna leza number sizothi u2 kuze kube no8 sithe u2 umphinda ka4 esathi u4 umphinda ka2 sithola lapha ukuthi sinabo 2 abathathu esibasebenzisile no4 ukuze sibe no8. Ukuze sibe no5 ayikho ke inamba esingayisebenzisa noma ziphinda phindane ukuze sibe no5 zihlala zinjalo. Sizokwenza ke sizothi u5 u8 times ka5 sizothola inamba uma ngicabanga ingango40. Masibala kahle yebo inamba engango40 masihlanganisa masitimes u8 ngo5 ngoba ayikho enye inamba le kuthiwa esingayisebenzisa mhlawumbe ukuthi ziphinda phindane zona zodwa emaceleni. Sizothola ukuthi u40 inamba yakhona. Ukuze sithole u40 ngapha ngaku5 over 8 siphinde u8 kawu5. Yebo, siphinde u8 kawu5. Into esizoyenza ke sizophinda futhi u5 lo ngaphezulu kawu5 sithole u25. Ngiyabonga njengoba nginibonisile ukuthi siphinde kawu5 nangapha ke ukuze sithole u40 loyana siphinde u5 wethu kawu8 sizophinda ke no1 wethu kawu8. Sesilana ke manje masithatha u40 wethu esesizothi ke 25 minus 8 sizosala ngenamba engango17. Ngiyasi ke isibalo sethu esisha esesisitholile. Kuyafana ke ukuthi kumqoka futhi
Maningathi niyabheka sithi siyaqhathanisa, angeke sikhone ukuqhathanisa u-40 no-17 ngoba u-40 akangeni lutho ku-17 futhi i-numerator yethu angeke sikhone futhi ukuthi siyiqhathanise ne-denominator yethu. Isibalo sethu akusikho okuningi esizokwenza ngakho-ke ngaso. Kufana nokuthi manje isibalo sethu u-3 isibalo sethu siwu-3 manje 17 17/40. Ngizoniphindela futhi isibalo sethu esisha esesisitholile u-3 17/14. Maningathi nibukele nje kahle nibheke ukuthi kahle kahle senze kanjani ukuze sifike kuleya sibalo sethu esisenzile esisha.